Ladies and gentlemen, may I have your attention please? Manje awusho bayisawa masitheni izolo. Bangikhuluma naso masitheni ngomalume. Wayisawa basho lutho. Hayibo, Uhlekani manje wa? ngihleka wena. Uhleka mina ukuthi kulala. Unamanga. Okay, kubona kwakho lokho. Wele, ngifuna wazi ukuthi angiyona ingane mina nawe uyakwazi lokho. Ngiyakwazi lokho akithi wena waqala ukucela. Kuzomela ngihambe. Uyaphi? Ngiya kandawo. Hawuke manje kandawo. 30 minutes later. Ushana ngibizwa ukushesha wenze njani? Ijampile malume wawufuna ukwazi ukuthi sawa masitheni izolo. Awushongo lutho angithi. Ya ngisho ngolutho kodwa kusale yacana ukuthi ngimtshele. Kusale kangaka. Uyabona masingaka kangaka malume. Ungasho lutho wena thula lutho du. Malume ngizothula kuzobe yini? Yini? Yakushisa wena lento akhuluma kangaka. Cha malume ayengishisi. Ukuthi wena le nto yalungisa fast. Uqinisile lento ayilungisa fast. Pho why singamtsheli sifihlelelani? Uyabona manje uyabheda. Ngibhedali malume. Ungaphindi umemeze uma ukhuluma nami ngoba ngelinye ilanga ngokufaka induku. Oh, kanti usho lokho. Manje ngawuxolisa. Uyaxolisa kakhulu malume. Mina menganakile phela. 30 minutes later. Wele ubobaphi? Awusho ubuzongitshela nini? Bengizokutshela ini? Ukhuluma ngani wele? Ubuzongitshela nini ukuthi ubani uthatha umalume? Vele ubani uthatha umalume? Awazi ngempela ukuthi ubani. Angazi yakho ngibuza. Yazi nofolela umalume uze sixoxe kahle lento. Akubona ukuthi umalume uzofika la endlini. Why usho njalo? Ingoba kade kinaye isikhathi ongekho. Okay, kodwa uzomela afike namhlanje noma kanjani? Umalume akayona inkani. Awusho. Uzomfonela umalume noma cha? Ngizomfonela. Nazo-ke.